Hayi ke umama ngixoxeleke ukuthi ngane yami ngizokukisa kumuntu ukamhlabe yalingana. Hayi Nhloso. inhloso Yaza mhlawumbe ukuthi cha wathi umama ke lapha engiya khona ngiyothwala. Mangithi ma ngimbuza ngiyothola kanjani athi hayi sofike sibone phambili. Ngithi mina ke umuntu engihluphayo baba engane yami ngizothola kanjani pho ngane ngoba phela athi hayi asambe. Ihlangana bonke lento le. Into eyenza ukuthi ingene lapho ukuthi phela angithi manje asayondla ingane yami. So sengifuna ukumjezisa kahle kahle mina ngoba phela ungihluphe ngoba angithi ujole nomngane wami. Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondlene ophaphe ekhanda ehla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele le iBlack Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama Africa igama lami King Sicaka ngwalapha kaluqa ngibingelele kubona bonke abantu abathanda abalandeli bonke nje beBlack Live sibonga kakhulu isupport nothando elilwenzayo nje kuma like ama subscribers ama comment yonke into siyabonga kakhulu nganza ukuthi qhubeka kanje nisilandela ledle silandela ngaso siphinde sabuya ke nesinye isiqephu sethu esohluba ngaso udlube ekhasini sibheka nje izinto ezithile ezithinta ukuthwala kwabantu negameko ke bavelelile endleleni yabo yokuthwala nezinto ezithile abantu bazosixoxela zona ngoba thina ukwethu kulalela bona baxoxa asikwamukele ke ohlelweni sibingelele udadewethu esihamba naye namhlanje sabona mama Yebo sabona njani sekhona njani siyaphila ungasinike igama makuthi akukhululekile usinike bakihleli bengixeka abantu wayebabuza amagama bebeyifihlile uyathanda uqala usinike igama ngiyacela unganikeze igama lo anonymous. Thank you. Sengenzela abantu athi niyazwayo. Cha uyathanda ukubuza abantu igama for no reason. Why ningisenza ama expecta kodwa njengeniyeke. Right. Mhlawumbe ungasithatha usibeke ekutheni ukukhula kwakho ukhulelephi? Mina ngikhulele eNgonyameni. eNgonyameni ngisamncane nje ngikhulele khona ngafunda khona amabanga ngaphansi naphezulu ngafunda eSikhwama. Ngingaqeda ke khona ke ngase ngihamba ngokufunda eMangosuthu. Sure. Ufunda eMangosuthu ke ngahlangana nomfana nje. Wayibika. Ukuyibikeni kwakhe umfana ngoba nganginenkinga kaNSFAS ngingawutholi. Yabo wangitshela ukuthi uzongisiza ngawo ke ngoba phela vele uyazazi lezi zama social media. Okay hayi fine ke angisize kubhuti nje silesizana engisiza ngimkhokhela imali ke. Safuna ukubuza nanisizana ndlela nokhaya. Ungisiza kwakhe nje indaba NSFAS ke angisize kwesekensinye isikhathi athi ngicela mfethu mhlambe mengana ama data asicela ngimnikeze imali ukuze athenga ama data. Hayi ngimnikeze hayi kuhamba isikhathi NSFAS ngothole ka ube right ke. Ngiqhubeke ngifundeke. Ekufundeni kwami ke ubhuti kanti usebona intombi kimi. Sifunda naye esikoleni yena kusenza unyaka wesithathu mina ngisafunda kufika phela ngumafizolo. Hayi ubhuti alibele ibika ke mfethu mlangi nami ngiyafunda sengiyaqeda anganjani ngase nje sijolele nje ngoba phela vela nginantombi vele ngisayibonile yabo. Hayi ngile ngithi mina ngizobona ayigcine sekufika lento ukuthi hayibo umuntu usengithengela nezinto nezipho yabo nje siyangijabulisa naye mina ngimjabulisa kodwa ngoNSFAS wami wami NSFAS mina nguthatha ngiyise ekhaya ngoba amantombazana ya something else kuthatha ngiyise ekhaya ngizothi nje ngaphela ngeke ngilibele ngondlo mfana ngamazi nami wayengisiza phela ngoba naye wayibona ukuthi nami ngiyayithithizela esikoleni ngisanda kufika imali mhlawumbe ungakagijimi kakhulu sibuyele emuva nesibheka ukuthi ngesikhathi usuka yawo ufunda khona siyofunda eMangosuthu wawune family right yebo ngina family yakho abantu abakanjani abantu abaphila nje in soft life noma mhlawumbe abantu abehlwempu hayi kwabantu abaphila nje kahle baphila kahle ekhaya kwakunenkomo kudayiswa kwakudayisa nento utshwala okuthiwa yini isiqatha noma yini kodwa kwakudayiswa nje into egaya hayi namanje sagaywa namanje namanje nje sakhona hayi namanje sakhona nje umndeni nje omkhulu oyisithembu kahle kahle oyisithembu wena amakhulu esithenjini isithembu asivotela cha nje bandla hayi ngiright ngase ngisithande why sifundisana ukuthi isithembu kuthi isikhathi sekufundisa ukuthi usebenzise imithi. Okay. Yayibona lonto. Kanti ekhaya basindisiwe. Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngingene esithembini ngiyofunda umuthi ekubeni ekhaya
kanti isithembu wena ukhuluma ngaso sakubo cha phela esasekhaya isithembu sengitshela ukuthi angithi amakhosikazi awafani sabantu asifani babe wakusestage kodwa besindisiwe for the same time basindisiwe ekhaya hayi bayishaya zonke basindisiwe ekhaya kakhulu futhi kakhulu kunesithembu right ke angakuphuli kulima straight ke kule ndaba yakho ukuthi wahlangana nomlisa ukusiza kuNSFAS niyaqhubeka ugcine seshela yebo ithini inhliziyo yentombazana phela ke kuhambe ke phela ngibone nami ukuthi inkosi amafana abantu nayi angisale nje yabo ngophela vele hayi sijoleke nobhuti sure sijole nje sijole unyaka uzophela ngiqedeke nami ngifunda nje uyangilekelela ke ezifundweni futhi ngenhlanhla futhi senza into efanayo uyanika ukuthi useyaqeda mina ngisaqala shane ishaya inyoni embiletshela hayi ke angisizeke nje ngize hayi ke ngiuphaseke ilekhuzana yokuqala kunyaka oqala kwesibili hey kwenguye yakushubeke ngivele ngikhulelwe ke kanjalo ngisesikoleni ngihlale res ekhaya abazi ukuthi nje ikhonto enzakalayo uma ngifika ekhaya nje ngifika ekhaya nje akubonakala ukuthi ikhonto enzakala kimi cha nje nginayifika vele isisami nje sibonakala nje ukuthi yabo ngifika nje ku right kumnandi ngiphinde ngigodukele futhi ngiyiphindele esikoleni kuthe la ngigula khona ke ngagula kwaphoqa ukuthi fanele ngize esibhedlela ke bathola kanjalo ekhaya befika bezongichecka ukuthi kwenzakalani ke wabatshela udokotela ukuthi hayi ingane ikhulele ngisesikoleni ke ugayi usephumile ke yena esikoleni sephumile ngenhlanhla ke athola umsebenzi ke asebenze mina ngithatha esikoleni ngiyaqhubeka yabo la kuyafika ke angilethele izinto ezimnandi azongibona ukuthi ngiright yini nje kanjalo kufike la kuthina ngisakwazi ukufunda kahle esikoleni nasi sisi la ngiyagula nje noma ngiseklasini nje ngiyibe nje umuntu oright angizwa lutho eklasini phoqa ukuthi ngishiye phansi enxa yesisu ngoba phela bese ngigulisa ngiyagula nje ngishiye phansi ngibuyile ekhaya ke ekhaya nje kube nzima bathethe ngangokuthi ngangise ngitshela ukuthi mhlawumbe ngivele ngisikhiphe siso sure nokuthi ngithetheswa kanje ngathi ngisilima ngathi mhlambe wawungoqala mhlambe kinokhulelwa bakhona abanye osisi bakho bakhona bake nabo babaningi kodwa phela hayi esikoleni umehluko bona obenengane sebeqede yonke sebeyimene okay hayi ke ngacabanga into enjalo ngilengizama ngenzeki hayi ke ngwagcina sekuyehlile imoya yabo ugayi ke uyafika ke ezongibheka ke nasekhaya yabo ebese ecela ukuthi ucela ukuzovela azovela ekhaya ngithi mina uzovela kanjani ekhaya kubeni mina ngaye ke isikole ngenxa yakho ngakhulela athi okay ngiyayekeka ngoba manje ufuna ngithi ayiyeka sixabane kube nje siphithiphithi hayi siphinde sibe right emva lapho sibe right ibeni right kwethu ke iqhubeke nje into yethu ingane izingi ibelethe ikhula ingane azama ukuyondla ngaloso sikhathi lapho kwaba unyaka eyondlile hayi ugayi avela jona nomngane wami engangifunda naye nje high school yes best friend wami from grade 8 ngifike high school ngisithithiza na size siyophuma sangena emangosuthu naye safuna uqoba yena manje hey bona ngiyazi abafana fanele bashise kodwa ke vele hayi nishiye mina hayi nishiye nganza kodwa hayi phela ngene inkinga nje right hayi ke ugayi ke bese yajona umngane nami ngile ababele bengitshela abantu uthi hayibo babengana kukhonta yenzani nobani yabo kithi mina kanjani bathi hayi khulela sokutholela nangempela ke bamtholeke bangishuthele yena ke bangikhombisa ngile ngiphika mina uthi hayi igolonto yabo ngaphela uthando vele ke hlale lo yabo ngile ngiphika ka sikhulisa ingane lebele sikhulisa ingane emva kalapho uthe ingane sino 5 aqala ugayi ngabe senza lutho ke waphela ugeli lo manje naye usekhulelwe amawele ke ugeli lo mngane wakho usekhulelwe usekhulelwe ke your friend sejike wabomna kwethu yes hayi lento iyaqhatha yabo kube buhlungu mina ukuthi umngane amanga ngenza into kanje yabo ngicikeke ngithi yazi uthini unokuthi ngile ngiphikisana naye ugangi le ngithi ngifuna into ezingane ngifuna into ngophela kusukela ingane na2 ngile ngifuna into ezingane na3 na4 ngifuna into ezingane akayenzi lonto
yabo mina lengipatanisa ngemali eqolo nasekhaya bayangisiza futhi naye ngalo ndlela ekhaya yabo hayi ngivele ngihambe ngiyombopha sinikeza i-date esifike lapha na ke kuyelekile aboshwe ke bese ke kumele ukuthi ingane ayondle enkantolo ayondle ke enkantolo ayondle mhlawumbe inyanga ezu4 lapho uye kumsebenzi eyekela ukuthi mina ngimbophile ukuthi ondle ingane yakhe okay awuyeke kumsebenzi ke mewuye kumsebenzi athola umunye angithi wenza mina isilimo uthi mhlawumbe ngeke ngize ngithole ukuthi uthethola umunye umsebenzi awushiye lo msebenzi phela unyaka bese thola umunye umsebenzi kaqhubeka asebenze lapho le ngibona ama post uyahamba ugayi kobani Paris simo samngane wakho losenamawele naye uright yena noma angibuzi phela ngoba manje ayingifuni vele indaba yami nakhe naye woniqondene nobaba wengane mina hayi ke kube into enjalo ke ugayi ke bayahamba ke go Paris kobani uthengile ugeli amantombazane thengile ugeli amantombazane izinto nje ezibizayo kutsho bani hlobo angazi ngacela nje manje ukuthi ngithenge into ezimnandi kuyale into yamagoyini Kihlangana nomama edrobheni uyaxoxa nje umama uthe wayinenkinga baba umyeni wakhe emhlupha wazomenza into ebhlungu hayi ngimbuze mama wami lento exoxayo yazi nami nginenkinga baba nganyama hayi ngoba ukuthi mhlawumbe kanjani bengihlupha ngamantombazana kodwa futhi ungihluphe kancane ngoba ungihluphe ngomngane wami kahle kahle neshuthi beyengihetha kahle ngomngane wami shuthi wona nganye indlela ubungaxola ukuba wengane yakho ukuhluphe ngamantombazana ongawazi ubhlungu kakhulu ngoba umngane wami okay umngane wami welala ngisho ekhaya nje senza yonke into naye gqoka ngisho ingubo zami engivakashele ekhaya ebolonto hayi ke umama ngixoxeleke ukuthi ngane yami ngizokukisa kumuntu ukamhlabe yalingana hayi Klauson. Inhloso mhlawumbe ukuthi cha wathi umama ke lapha engiya khona ngiyothwala. Mangithi ma ngimbuza ngiyothola kanjani athi hayi sofike sibone phambili. Ngithi mina ke umuntu engihluphayo baba enganyama ngizothola kanjani pho ngane ngoba phela athi hayi asambe. Ngiyangapha ngelento leyo. Into eyenza ukuthi ingene lapho ukuthi phela angithi manje asayondla inganyama. So sengifuna ukumjezisa kahle mina ngoba phela ungihluphe ngoba ngithi ujolo nomngane wami waphinda futhi wa ingane asayondli so sekufika inhliziyo embi mina ukuthi hey noma ngathola nganginandaba othi ngikwenze ukuze noma ngabe kuthiwa uthola u5 emgaqweni lo 5 awulethe ekhaya ulethe ingane yakhe ngoba vele uyakwazi wona wavela kwaba i-first option nje ukuthi ufuna ukuthola ayikho enye option owanikwa yona mhlawumbe ukuthi ungathola ngani uthole wavela wakhetha yena ngavela ngakhetha ngoba sengicikile mfethu sengicikile kubhlungu ukuthi umuntu wesifazane ukade ufunda umuntu wesilisa bese kucekela phansi ngoba na ubumthando nokuthithiza ke uyintombazane ufike esikoleni thithiza zomfana kanti umfana ukulethela amaphitho untontoni izinto ezinjalo yabo kuyithethe umfana uyakuthanda kanti yena aka emile lokhu emenye into ngawo yabo Isithalo sakho ngesikhathi usikhuluma singakangeni la mase off air. Sizwakala seside futhi ngibona ukuthi manje sesixoxa ngempela sonke 4 hours sisixoxa. But ukuvezile ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye wangatholanga ngaye ukuthi afa. Yes. Most yabantu abasuke bethola ngabantu sike sizothola wathola ngayo wafa uyaboka uyabowenza izinto eseyispoke. But wena ukhuluma umuntu ophila. Kanjani awuchaze lesithwalo sakho sasisebenza njani? Hayi sasisebenza ngokuthi engathi lahlile lento ukuthi ngisho thiwa wayesephendulweni kuba iphara. Yabo. Athi noma ngabe thi uyontshontsha ngo12 ebusuku sentshontshela ngithi azongqongqoza. Ngilethe lokhu for ingane yakho. Wayesehlanya nasekhanda. Exactly lento wena oyifuna vele. Hayi uthi ngangifuna lokho mfethu ngangifuna ukuthi nje mina mfethu abheka ingane yakhe sibambisane ingane yakhe ngithi besibambisana nasekuqaleni ukuthi bekwenzini yini esimhlula manje ukuthi akwenze lokho nami senginenhliziyo empela ngisamfuna vele sengiyangicika sengidina sengidina ukuthi manje uyahamba yako Paris uyako Cape Town wenza ukuthi nokuthi akwengenze nami into mhlambe ezokwenza ukuthi ayilethele ingane noma kuthiwa u2 rand noma kuthiwa uyisenti ke yebo lonto hayi ke
enzeke kanjalo ke ubhuti-ke shuthi esegula nasekhanda. Ukugula kwakhe ekhanda anginandaba mina. Manje into inkinga yami-ke isekutheni ingane lento ngizoyenza ekugcineni ingane lo muntu iyambona njalo mefika ezoyibheka usefika manje useyesinye isilwane ayisakasayini lo muntu lo waseqaleni yabo lo beclean eswenke uyashintsha kwenzeke nje kanjalo ke mfethu so ufike ekutheni mfethu manje inhliziyo yami isibhlungu manje sengimbona seshintshile kanjeyana yabo akusemnandi ngana miyabuza mawubaba uright kwenzakalani ngaye angisakwazi manje ukuchaza kulo angisakwazi ukuchaza isikhathi sihambile phela ingane izokhula ihambe iye kubi uyofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngobaba kwaphela wayeright ubaba manje mase njena sekwenze njani yabo ngoba nami ngiyafuna nje ukuthola ngoba uyachaza ukuthi ekutholeni kwakho wathi ufuna ukusebenzisa yena ukuthi yonke into ayizame lengane yakho yes ukuthola kwakho kulapho okuyilapho ukuthi kuphela so abantu bakubo bakhona mabe khona bathini khona mhlawumbe into ezinkulumo oyithola iqhamuka kubona sizakuwa khona phela kwenzeka phambi kwakho bayangithuka vele ukuthi ingane yethu wena wayidlisa usathandana la ngibuza ukuthi mina njengoba nithi ngayidlisa nani ikhona yini laba babekhona ke abayihamba nabo eCape Town abayidlisa abamdlisanga yini bona ugeli lo okhulelwe namawele yena akamdlisanga yini indaba nikhombe mina yabo bathi vele wena vele wawuyithanda imithi ekukhuleni wakho ngoba phela vele ekhaya yabo kithi mina ngiyithanda kanjani imithi nazi ngani nangibona nanini ngiya enyangeni ngiyofuna into ngoba mina kahle into engifuna ukuthi lo wayenza ukuthi ondla inganyama ngakho ngaze ngayombopha nani nangivumela ukuthi ngombopha manje mase nje senithi mina nazi ngani ushuthi wena ngeze indlela bona bafihlelele ukuthi kwenzakala next angeke phela ngibatshela ngenganyabo ukuthi ngenzeni kuyona yeah maybe abantu bebefika ekhaya bezoshisa umuzo sekhaya ngizothini mina ngizothini so njengamanje usesimeni la khona othi ufike la kwishow uzokhuluma lo daba lakho so ufuna kwenzakaleni njengamanje ufuna lento kuyigonyuluka kubantu bomndeni ufuna kuyigonyuluka kuyena ufuna ukumsiza ufuna ukwenzani ngifuna ukumsiza manje sengicela ukumsiza akusekho right manje lesihlumeza ngisho ingane yami hlala ibhale incwadi ngifice exercise enencwadi ebhala ukuthi ubaba wayiphila kanje manje usenje ubaba uyantshontsha mentshontshile ucabangela mina yabo nje sekuyinto nje esibhlungu kumina ke because nganami naye sekho right usho ukuthi wena ufakazi ukuthi akusiona wonke amadoda lapha phandle adlisiwe amanye asetshenziswa ngezathu ezithile nje kunjalo because hayi ukuthi niyathandana nalo muntu asathandana naye phela uletha lento ayilethayo phela ake sibuyele back mhlawumbe emuva nje sibuke impilo yakho ngamabomu siyekele esekuvutho ndaba ukuthi ngesikhathi nisezwana nisathandana sayithini ithembiso between nabo eyikhona into ukuthi mhlawumbe lelanga uyakubona ezimakoti wayeshilo vele ukuthi uyafisa ukuthi ezikhaya zocela ngase ngiyanqaba ke mina isiphi isizathu ade ngisazoyibuza wawunqabelana ngisafunda phela nami ngisamncane futhi nani mhlambe wacela wafuna ukucela sengikhulelwe sengina 2 months ngoba sebona ukuthi ngoba sebona sonile sefuna ukuzongicela ngathi mina ayingeke ngisadiniwe ukuthi ngikhulelwe ngiphume nasesikoleni ngisafunda manje ngisakwazi uqhubekela phambili ngonxa phela ngikhulelwe manje yabo ngahlala ekhaya ke so wagcina lapho ngabusasho ukuthi cha indoda aqhubeka masene right kwawo ngashiya nje kanjalo don't you think wena mhlawumbe leyo nto yenza damage kuyena until azogcina sethandana nomngane wakho wayazi ngobudlalana benu naye noma ayikho into engayazi ayikho engayazi ngoba lenkathi ngithi ngizokombopha wayazi umngane wami kanti naye usekhulelwe vele nje ngihamba naye ngejijiwe ngiphelezela nje useyazi ugeli uphelezela umnako nomngane wakho angiphelezela uthi ngane mahamba ngiyombopha nje kanti usekhulelwe wena ugeli yayizwa lonto silandisa mfowethu sina saza siyawa kulenyanga yakho kodwa ukuyona ukuthi mhlawumbe mawufika lapha ozona izinto ezayidingeka ukuze ngempela lo muntu enziwe ukuthi asebenzele yona le ndlela yini ayenziwa la kwafuna le yanto le yanginikeza yona ukuthi ngiyihlanganise nomchamo wengane ngane yakhe
Okay. Ngayicela ke ingane ke ukuthi ayichame la ngoba manje i-toilet ngingathi iblockile. Ngakhuluma nje izitori nje eziningi yabo ya understand nayo yachama ke ngathatha ngahlanganisa ke ngaphumela eminyango ngo-12. Ayoyenza lento wesini isikole nje engeke ngisisho ngihamba ngoyenza khona ngenza ngagumba ngafaka phakathi ngase ngiyamemeza ke o ngase ngithola senginikeza nenyini inuvududu ukuthi ngikathi lento sengingakweqhibi ngiqale ngiyishaye eqala uvududu kuze yena ngale kudume la emadlebeni ukuthi inganyama yabo sure ngayenza ke lento ko kwaphela 3 weeks emva kalapho ngambona ukuthi hayi uyathamba kuseyilento engiyifunayo ke ngibeyena besa right besanayo imali elibele thumela usisi wakhe ukuthi akalethe khonto sakho isigebengwana nje ubele bethumela ngoba phela bakuba abantu abo bevele bengangifuni vele yabo ethumela dadu wabo ke ngilethela ke nje ngale mahontsho emva kalapho ke wajika kumuntu ke kube sethandana nogeli lo mngani wami ke simkhulisa ayihlatshelwa lento yakho no you just do it once iyahlatshelwa bengihlabela inkukhu phela nje kanye ngenyanga kodwa vele phela wona not like wawuthola ukuthi ube ibillion ngangenza ukuthi ingane yami zibe right empilweni kuphela yabo ngoba mangaphosisi khona uDecember nje la ayithengela izinto ezibizayo zodwa ngaze ngamangala lami ukuthi ingabe kwenze njani yabuya ingqondo ukuthi habo ileyanto yakho sisebenzile so akukushaya nje uthasha ukuthi abantu bakubo uyabondla noma wenza njani manje anginandaba angisinami ingane ihlalele ngayondla lo 3 years wonke ngayondla sezophaphamisa into yami esengenzile siyamphaphamisa manje siyakwazi ukuthi noma ngathi untshontsha ifoni yomuntu ahamba idayisa semthanga sutadayisa ngo-30 uzobe u-30 ulethela mina nginandaba ukuthi udlile abantu babadlile abadli anginamsebenzi as long mina engane right sure angazi babukele Black Live TV emakhaya ke sizophawula kwena nembono yena ukuthi nithini kulolu double fika nosisi la sisukhuluma ngomunye wesilisa athandane naye safunda bagcina benomntwana kwakho nokuxakaxaka okungezwani ke ngalendlela ethi wazola kakhulu ngesikhathi sethandana nomngani wakhe ngaphe kwalokho wamithisa umngani wakhe so now uzosixoxela udaba ukuthi wagcina seyinyangeni ngosizo lukagogo thizeni lenyanga ke yafika yamthwalisa kodwa yena wathwala ngokuthi uba wengane yakhe abesi yoyo nje sokuthi alethe yonke into ayidingayo enganeni kumanje ukhomba ngophakathi makuziwe enganeni yakhe kodwa uthi useyakhala manje ngoba isimo sikababa wengane asisesihle usebona nengozi ekutheni ingane mayikhula sengahle kube inkinga ibuza ukuthi kwenzakalani kubaba sekufanele achaze inkinga ilapho ke so sisi asiyibukekele manje silethe ku reality ukuthi uma esizakala ephunyuka kulento unalo ithemba lokuthi ingane izophinde ikwazi ukuphila in terms of ukunakekeleka noma usunawo plan B sengiyasebenza vele sengiyasebenza ngeright yena sengifuna ukuthi abe right yena kuphela noma ngabe kuthiwa selilethi lutho ngisenandaba sengixolile sengifuna abe right ngoba phela nami manje sengiyasonta phela sengiyasonta eqaleni phela bengiya nje esontweni manje uNkulunkulu sekukhuluma ngenye indlela mina ukuthi this is wrong wena ukuze lo abe right ngixolele bese ufuna usizo ukuthi asizakale kuphela so now ukhuluma nabantu la eNingizimu Afrika abaningi mhlawumbe 300,000 wabantu ababuka iYouTube channel yethu which is Black Live uthini umyalezo wakho in terms of ama boyfriend ama ex boyfriend noba bengane yonke le nto le umyalezo wami ngakusho nje kubantu ukuthi lento yokuthwala ayikho right mina ngangayi ngoba ngangithwala ngaye ngangifuna ukuthi nje asize ingane yami ondla ingane yami nanokuthi ayisengicasula ukuthi wasukwaye kumsebenzi yabo ukuyeke lokho umsebenzi aphinde uthola umsebenzi futhi waganga namantombazane so nje ningathwala futhi ngoba bebengane angisho ukuthi kanjani ibhlungu lento ibhlungu yabo isibhlungu mina ngoba manje isiyangidla ngempela ngifuna ngiyangidla ukuthwala nje akukho right angani noma ngizothi ukuthwala noma ngizothi yini lento engangiyenza kodwa nje Gospel abanje obukhuluma manje ukhona umuntu obuka lapha esifazane onaye nabo abengane abahlukana owamhlupha osamhlupha namanje so when uyakuphasisa ukuthi kwenziwe something ngalowo muntu noma uthi
ayigcinela kuwena into eyibonile ufuna ukuyibona komunye umuntu ufuna ukuzwa lapho mina Ayi ngeke ngicela ukuthi mandla egcine kumina bafethu umuntu usubona ingane yomuntu mesigula ngekhanda isiyiphare kubeni kade right inayo imoto unayo indlu right imoto yayo nje ayifili yayikidumisa idrive kodwa manje abona umuntu oyiphara nemoto uhamba ngejithi ayi kanjani oyiphara umbona umbuka ngisho inyawo zakhe ukuthi ayiphara phela leli ungcolile kodwa unemoto enhle kanjani angicela ukuthi igcine la kumina bafethu ngiyazi ukuthi mhlawumbe nizongizona mhlawumbe nizongijaja kodwa nje bafethu ningakwenzi kubhlungu mina sengizwela nengane yami ukuthi manje sindala. Okay, step 1 makuthiwa siyomsiza njabe sangena eBlack Life soqala ekhaya kubo noma soqonda yena ngqo. Ngaqala uyena ngoba phela ngithi wona uThansa akukho unhlansa ngaphandle ukuthi usuke ingane ne so uzomthola kanjani ukuthi asondela ukuze ukwazi ukumsiza mhlawumbe sengabe mina ngingase ngiyekena ngiyomfuna ya ngoba phela noma mhlawumbe mefikile ekhaya yakhe ngalolo suku lolo ngikwazi ukukhuluma naye ngimthethe mhlawumbe ngisethi date ukuthi ngosuku ukuthi cela ukubona ukuthi sihambe sendaweni ukuthi ngifuna ukukusiza nje ngoba phela vele ngiyazi ukuthi ngeke zabe nenkinga ukuthi ngiyomsiza naye mhlawumbe futhi uyayibona ukuthi akasekho right khona inkinga naye mhlawumbe ngalo suku ke bese ke siyamsiza akwazi ukuthi simsizeke. Sis asibonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi ufike nje uzoxoxa nathi lolu daba sithemba ukuthi usizo uzotholakala nawe futhi inhliziyo yakhe iphola ungaphinde wenze izinto ezifana nalezi njengoba usubambelele ukukholweni nje ubambelele ngqi ungabisadedela. Ngiyabonga bonje ngangixoxa ngithe ukuthi angikhala ngoba sekubhlungu ngafuqa manje kubhlungu ngempela kubhlungu. Alright, babukeli beBlack Life TV emakhaya nihleli nathi ke la kuyimpande zama Africa igama lami King Sichaka ngokaluqa njengoba usuluzwile udaba njengoba lo njalo ungaphawula ke nawe comment section yethu ubhale email address yakho ushare nawe udaba ofuna ukushare uze la sizolixoxa sizwe ukuthi ngabe kwenzekala. Other than that abantu bengakhohlwa ikhona ipharmacy yethu yaqhubeka iyasebenza zikhona izinamba zayo kwenye yama video ungaqhubeka nje ufake iorder kuloko udinga ukuthi usizakale khona thina sikhona njalo kusiza umphakathi wakithi ukuzikwazi uqhubeka nempilo enormal engenazici engenakho ubuthize thize. Gama lakho Sichaka luqa asifunde sihlangana kokuzayo nisale kahle.